Sisi wena futhi abuya ngibonga ukuthi ngikulungiselela indoda yakho ihamba idiniwe ekseni ibuye right. So mina anginayo inkinga noma ukuthi yena akanayo inkinga nokuthi siqhubeke sijule nengingane nama ngiyibona inkinga. Mesangenzela nje lezi zinto angenzela zona. Sho inhloso yakho nje ukuthana naye ngoba ufuna ukwenza lezi zinto akwenza. Awusebenzi ngani sisi? Umncane nje ngoba phela ngabe uyasebenza uyafunda? Hawu. Angifundi phela anginuyazi esikhathini samanje. Uqola wona amadoda abantu. Ngiyakuchazela sisi. Anginuyazi ukuthi esikhathini samanje ukuthi imisebenzi ayitholakali uyabo. Ngithi uyazi. Manje uphanda ngamadoda, uphanda amadoda nabantu. Angiphanti ntombazana, angiphanti geli. Nizohlukana ke. Phela ngeke ngizwe ngawo. Nizohlukana nje kahle futhi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Zulu. So njengoba ngine guest today, it means ikhona lento angasayiboni kahle hle kwi-relationship yakhe nophesini wakhe, kodwa ke uzosichazela kabanzi ukuthi usolani. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Uphinki waDlamini. Dlamini. Ubuya kuphi? Empangeni. Kwisiphi isigodi? Esikhawini. Oh, all right. So ngicela ungiqale-ke la uhlangana khona nophesini wakho, bekunguphi unyaka, nihlangane kanjani? Sahlangana 2018 ngangifunda ugrade 11 ngashintsha isikole ngafunda kule sikole ayifunda kusona khona, so sahlangana lapho. Okay. Yes. So ekuhlanganeni kwenu niphathane kanjani-ke isanda kuqala-ke i-relationship yenu? Sathandana nje beku-right, kumnandi yonke into. Sathandana ngathola ingane yokuqala, wahamba wovela ekhaya, walobola, wenza yonke into. So umyeni? Yes. Oh, all right. So emva kokuthola umntwana-ke isikhathi esiningi ubudlelwano buthanda ukushintsha bese kukhona umuntu wesithathu. So nina nenze kanjani sekukhona ilungu elisha lomndeni? Bengiphethe kahle khona beku-right because wayejabulela ingane yakhe yokuqala, kwakungane yakhe yokuqala nakumina kungane yomfana. Oh, okay. Iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo akwenzele zona nawe futhi omenzelile zona? Ziningi izinto angenzela zona because wangenzela iqiniso ngokuthi ahamba wovela ekhaya emva kokuthi sengimoshile. Wahamba wovela ekhaya. Nami ziningi izinto esengamenzela zona ezinhle. Yes. Okay. So manje nikhathwa yini-ke? Usolani noma uzweni noma uboneni? Kwenzekeni? Uyangijolela. Ngingasho ukuthi ngangimsola ukuthi uyangijolela ngagcina sengifind out. Okay. Yes. Usola kanjani? Kwenzakalani? So umuntu wami umuntu odrive ama-taxi. Yes, usebenza nabantu kahle kahle. Okay. So uma umuntu odrive ama-taxi benokuthi mehamba ekuseni emsebenzini, ahambe emsebenzini, then ebuye ntambama yonke right, but mangithi ngiyamfonela emini ngingangimtholi nje kahle ocingweni. So ngagcina ngizwa ukuthi kunogeli olokho njalo mangabe emsebenzini ekuseni, kunogeli ofike ehleli eFrancis eTaxini. Okay. So okay, mangizwa lokho ngizwa lento ikhulunywa, then ngimbuze ngikhulume naye kahle abese angitshela ukuthi hawu uyangazi nje ukuthi usebenza nabo, ngisebenza ngabantu, usebenza ngama-passenger. Okay, ngi-understand because vele umuntu osenza ngabantu. Okay. Kusho ukuthi lokho iqhubeka lento ngiyizwa ngithi ake ngiyoyiconfirmela mina. Uma ngiyiconfirma ngithi okay ngizoya e-town, ngihambe nge-town ngizogibela i-taxi yakhe. Uma ngifika ngithi ngizogibela i-taxi yakhe, kusho ukuthi wayehamba eqala vele ekuseni ngithi mina ngiza ngemuva ngizomisa i-taxi yakhe estopini. Uma ngifika nangu ugeli ukhona futhi eFrancis. Okay. Lobuso balogeli ujwayele indlela thizeni noma uyaqala nje ubona ngalesikhathi? Ngiqala ukumbona ngalesikhathi ngithi before ngizwa ngabantu bengitshela ngangiqala ukumbona. Okay, nangu ugeli eTaxini. Ngithi uma ngithi ngifuna ukuhlala phambili kuthiwa athi uboy angihambe ngohlala ngemuva, athi ubhuti angihambe ngohlala ngemuva nama-passenger. Okay. Hawu kanjani manje? Ayi okay, ngihlale ngemuva ngihambe. Uma ngifika e-town futhi ngehle eqala ngalokho ngimkhulumisa because usebenza ngabantu. Ngehle ngenze ngikwenza ngibuyele emuva endlini, ngimlinde ukuthi abuye endlini. Uma efika ntambama ngimbuza ukuthi hawu ngathi nge-town ngihamba nawe ngifuna ukugibela ngaphambili, wathi angihlale ngemuva endaba. Abese yasho ukuthi hawu uyazi nje ukuthi usebenza ngabantu, i-passenger lami leliya. Okay, ngiyakhumbula ukuthi ngikubuza ngale ntombazana ukuthi wathi i-passenger lakho. Namanje mangifika ngifuna ukuhamba nami ngigibela. Yena njalo nje ugeli kuyaqondana ukuthi uhlezi ehleli phambili njalo nje njalo. Wow, kuyaqondana bo. So emva kokuthi-ke angijikisa ukuthi ngiyohlala phambili ngihlale ngemuva, bese ngithi ngcono ngivele ngidivete
inamba yakhe ukuze ama-calls akhe angene kumina khona ngizoyithola into engifuna ukuyithola ngifuna ukwazi kahle kahle lo girl uyi-passenger zonke izinto sekwenzakalani hhayi-ke uma ngidavethe inamba yakhe ama-calls akhe angene kumina kusho ukuthi afone-ke ugeli mefona ngithi hello ezwe ukuthi yimina abese yadropha-ke ifoni okay bese ngiyithatha le namba ngiyiseve efonini yami sengifuna ukumfonela ugeli sixoxe kahle ngibuze kanti sikwenzakalani uma ngithi ngiyamfonela futhi sengifona ngefoni yami-ke manje a-drop ugeli ucingo asayiphenduli-ke manje okay abese yangiblokha futhi uma ngiblokha ngithi ngifonela ngenye inamba ne-data yami ayidrophe futhi ngithi hayi okay kufika usuku ungamtshela ugayi ukuthi ngenzele efonini yakhe kufika usuku lokuthi kushoda into zengane endlini bese ngiyamcela ugayi ukuthi ngicela imali engangokuthi ngishodelwe izinto zengane athi hayi okay ufika uzoyilanda erenki okay ngihambe uma ngihamba ngifika erenki nangu futhi ugeli uhleli hayi cha i-front seat ukhona vele ngithi angeke ngize ngibulise ugeli ngiye kuyena ngibuza ukuthi unjani sisathi ngiyaphila ngicela ukubuza umnikazi we-taxi udriver athi hayi usaphumile the time kade umbulisa manje ngisho ukuthiwe vele wozuzolanda imali yabantwana erenkeni uma ufika erenkeni ufika kuyena njengoba umbuza kuyena bunjani ubuso bakhe uthukile noma mhlambe upholile noma uyakwada nje ukuthi hawu yini no waye right ugele epholile nje ukhombisa ukuthi u-right nje khona nestaff izinto ade idliwa nje khona la uma-chips kade kumnandi kade ku-right okay ngivele ngingamlwisi ngifonela ugayi ngithi ngila erenkeni ngisetheksini yakho ngizocela unezimali lokuthi ozonginikeza yona abese ethi hhayi ngize kuyena la ehleli khona afike anginike imali then ngibuyele emuva ngingafuni ukumbuza into eningi ngibuyele emuva uma ngifika endlini ngingamfoneli ngiphela ngilinde ukuthi uzobuya ntambama bese sayixoxa indaba hayi ubhuti angabuyi shaya isikhathi afika ngaso endlini no-7 kanje kuya ku-8 ushaya u-7 shaya past 7 ubhuti angabuyi ushaya u-8 ubhuti lutho uma ngithi ngiyamfonela ngo-past 8 ifoni iyaringa ayibanjwa hawu hayibo okay ubhuti kwenzakalani phinde ngifone kuyoshaya onani-ke manje ifoni iyaringa ayibanjwa hayi uma ngithi ngibuyela kugela ugeli vele ungiblokhile ama-calls angisakwazi ukumthola kuma-calls hayi ngithi ngizomlinda ukuthi abuye ekuseni uma efika-ke kusho ukuthi alalele lapho ayelele khona-ke ebusuku engazi ukuthi wayelele khona uma efika-ke ekuseni ngimbuza ukuthi kwenzakalani athi hayi ube nenkinga encane yabona abazi abafana nawe ngibalela itori ube nenkinga encane angibalela itori engingazazi ayihlangani futhi lezo itori ayisho ngala ngabona khona ukuthi hayi shuthi ugeli oyipassenger kuyajulwa la okay so ila ngifuna ugeli ngifuna angichazele kahle ukuthi kwenzakalani so njengoba sinezele inamba yakhe simfonelile samthola ugeli kodwa akazi ukuthi wena ubhalele kwishow so angazi uma ukulungile ngimlande ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye ubuso nobuso-ke manje ayikho ifoni ayikho ikhola azoyidropha-ke manje uzobe umbona so ngicela sandalane siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo usisi ngibhalelile azofikela ukuthi ambuze yona sawubona kunjani yebo njani ngiyaphila wena ngiyaphila uma bani uMazibuko Sibongo Uthandeka igama okay ubuye kuphi ukuhlala ngihlala khona la eThekwini uyamazi sesengihleli naye na ubuso bakhe ngibujwayele khona nje la sengamfanisa khona uma ucabanga nje kahle wawumbona phi uma ngibuyisa kahle ingqondo ngathi ngimbona khona ngala emakhaya nje empangeni kanje okay so njengoba la ubhalele kuhlelo elithi umfunani umuntu wami ngesimangisa ukuthi akekho right mekuza ngakubudlelwane bakhe nopheseni wakhe so ngiyacela ukuthi umuphi isikhathi umlaleli ukuthi ubizelweni la hayi ngikike ngiyabonga ngicela ukukhulumisana njani ngiyaphila sisenjani uyangazi ubuso bakho ngathi seke ngabona nje somewhere okay uyamazi Sandile ngiyamazi why wenza nani na the states nje nakhona bengasiyona into etheni beni the states akuyona into serious mina ngina umuntu wami ngiserious la sa date manje no phela siya jola mesithola isikhathi niyajola wathi mombuza ngami wathini wakutshela ngami uyazi ukuthi unomfazi ahlala naye emakhaya nengane wangitshela ukuthi senhlukene yabo kodwa ngiyazi ukuthi una uma wengane pho uma ukutshela senhlukene waye mangifonela ukuthi ucingo lami awudrop ngoba ngikuthanda ukukhuluma ngisona avoid ukukhuluma ngene umuntu othanda ukukhuluma kakhulu alright
manje nizothanda isikhathi esingakanani manisho lento enizophelela vele? Anginandaba nokuthi izophelelaphi njengoba bese ngishilo ekuqaleni ukuthi nginayo umuntu wami mina engiserious ngaye, mina naye nje siyadlala kuphela. Yena uyakwazi lokho? Angazi-ke. Mina ngathi mangimbuza ngawe wathi anisathandani. Angazi-ke sisi, kodwa sengikutshelile mina ubufuna ukukuzwa. Okay. Kusukela nini ukuthi nihlukane? Hlukane nini? Okay, mina naye siyajola mengisemakhaya, kodwa mengingala nje mina ngifocus kumuntu wami. Umuntu wakho uyazi ukuthi wena unomuntu ojola naye part time, or should I say ngaleso sikhathi onaso ngaye embangeni kuphela? No, phela bengakazi, uyabo bekuyinto nje engiyifihlile. Bengazi. The time kade ekubona ekubulisa eTexini ekubuza ngayo uSandile, wabona ukuthi uyena uma wengane noma wongakamazi ngaleso sikhathi? Ngangingakamazi ngaleso sikhathi, kodwa wathi ngathi ngiqeda kubona nje indlela a-acta ngayo ngale nkathi sikhuluma, ngase ngabona ukuthi kusho ukuthi uyena ama wengane yakhe-ke lo, yabo. Wa-acta kanjani? No, kwakunje nangendlela ubuso bakhe ayebushintsha ngawo, awubona nje ukuthi ngathi uyanyanya uma ngibona, yabo. Like, okay. So uSandile uyazi ukuthi wena uyamphika right now, njengoba uthi awusathandana naye, uthandana naye only if usempangeni? Yena ngicabanga ukuthi uyazi Shothi ukuthi uyamyuza kahle kahle, ufunani kuyena? ngifunani kuyena. Sisi ngiyajola naye ngoba yabo khona izinto angenzela zona eziningi futhi engi-appreciate-ayo, yabo, nanokuthi ngichitha ngaye isizungu mengisemakhaya. Oh, wow. Okay. Ngiyacela ukuthi simfonele sizwe ngayo ukuthi into yakhe. Ayikho inkinga. Ngisifonisa. Sawubona. Kunjani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Uthi ngisalayisho kwamanje bandla, ngisabhizi. Ngisacela ubungifonele uma uthola ithuba. Sure, okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyaxolisa nje sisi. Okay. Now that uMatasa ubhuti wabantu siphetha ngani? Mhlawumbe ngabe usazimisela ngokuthi uqhubeke uthandane naye only if usempangeni? Phela mekuwukuthi yena ubhuti akanayo inkinga mengisempangeni, angisiboni mina isimanga. Shothi nami awunayo inkinga nami ukuthi ngikhona nami. Sisi, ubhuti ukesuke kuwena engekho right, ngicabanga ukuthi ukukunake lokho. Ukesuke kuwena nje kukubi kabi, uma efika kumina afike sifike kube right, mase futhi sephinde buyela kwena usuke ese right kabi. Wena nje futhi wena ukuthi ngeke uze uhlukane naye. Sisi, wena futhi abuya ngibonga ukuthi ngikulungiselela indoda yakho ihamba idiniwe ekseni ibuye right. So mina anginayo inkinga noma ukuthi yena akanayo inkinga nokuthi siqhubeke sijole mengingale nama ngeke uhlukane naye. Mesa ngenzela nje lezi zinto angenzela zona. Shothi inhloso yakho nje ukuthandana naye ngoba ufuna ukwenza lezi zinto akwenza. Awusebenzi ngani sisi? Uncane nje ngoba phela ngabe uyasebenza, uyafunda? Hawu. Angifundi phela, anginuyazi esikhathi samanje. Uqola wona amadoda abantu. Ngiyakuchazela sisi. Anginuyazi ukuthi esikhathini samanje ukuthi imisebenzi ayitholakala, uyabo. Ngithi uyazi. Manje uphanda ngamadoda, uphanda amadoda nabantu. Angiphanti ntombazana, angiphanti geli. Nizohlukana-ke. Phela ngeke ngizwe ngawo. Nizohlukana nje kahle futhi. Yabo unconthiwa mhlambe yabo kukhulunywa kanje ukhona ugayela kubo uyena oyikhethela ukuthi uyavuma yinina ukuhlukana nami noma, yabo. Okay. Manje mekusakhulunywa uwena ke lokho angeke ngize ngikuthathe serious okwamanje. What if kuza abantwana? Angizange? What if kuza abantwana? Abantwana bakho gayi beno bawu2. What if uyakhulelwa? Ngeke kuze kwenzeke lokho. Uvalile. Wenze njani? Ngikhona phela engikwenza kodwa angivalile, yabo. Okay. Shothi uma umitha uzothi ingane yaba yendoda yami noma yendoda yakho lohlala naye eThekwini. Ngeke ngize ngimithe sisi. Ngoba
ngoba angifuni ukumithela. Oh, so wena uthanda izinto wenzela zona kuphela. Gold digger. Gold digger. Angazi-ke. Uwenza kanjani? Uyaqhubeka uthandana nomuntu wakho? Ngizoqhubeka ngeke ngize ngimyeke ungilobole. And njengoba usisesho kanjena, Hayi usese uzohlukana nomuntu wami. Ngiyazi ukuthi ngizokwenza kanjani sahlukane naye. Nginayo indlela yokwenza ukuthi behlukane kodwa bazohlukana. Hayi asazi-ke sisi. Sobona mase kwenzeka. ngiyacela umkhululekise. Njengoba umbona ukuthi isimo sekanje and simthola ngaphi Sandile ubhizi uthi uyalayisha akwazi ukukhuluma nami manje. Njengoba uthi uzobenza ukuthi bahlukane, uzobenza ini? Uzokwenza kanjani? Ikhona indlela engizokwenza ngayo uSandile angithi ngiyamazi owami. Yo, Kodwa sengifandathela ukuthi uyathandana nogeli yena bemphika. Ngoba usune-show sengifandasile sengine-show. Owami vele ngiyamazi. Ikhona indlela engizomenza ngayo ukuthi bahlukane bazohlukana nje nogeli. ma behlukana nalona aphinda athole omunye. Hayi ngeke. Ngeke akusekho lula ukuthi aphinde enze ngoba phela sengimbambile. Mbuke lapha ekhaya, nizibonelile nani sikwenzekeni and akukho kuhle, akukho mnandi. Ziningi inhliziyo eziphukile ngenxa yegama elithiwa uthando. Okuyinto esithatha njenge into enhle. So ke ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.